KZN loves what we do. Beeb and Sis Winans. He can handle it. This is the cruise on Vuma FM. It's a dance radio for the young at heart. Thank you for joining us today, and we are speaking everything. Muzi Pimjozi is with us right here in studio. This might be a topic altogether. Can you? We are going to be my assets. Muzi per se, but my assets are your car, your business, and other things. Yes, my brother. Okay. Yes, my brother. You are big. Oh, so yes, you are big. All right, no worries. Let's move on with the conversation. You can be able to be part of this by giving us a call on 086 10 300. You can also be able to send a WhatsApp message 065 933 7172. We discussed off air in the housewarming. Is it the same thing, or does it differ, or if when's the housewarming rituals mina ngokwami I would say housewarming sekujabulisa umphakathi nokuzijabulisa wena ukuthi egcineni usuze wakho umuzi noma amandla akathi sizagcina bonakala njengendoda manje umuntu wesifazane depends ubani wakho umuzi asosikhathi leso noma othenga umuzi. But to answer your question nje ihousewarming ile masithi ke ukuvula umuzi usuzujabulisa abantu ujabulisa nomphakathi nidlozi lakho of which mina ngokwami ngithi akuyona into ebaluleke kangako noma eyimpoqo bhutwami ungangakwenza lokho but okubaleka kakhulu nje ukubika umuzi. Alright, so umuzi ongawubika mhlawumbe umuzi okanjani mhlawumbe indawo ohlala kuyona kanjani can you ngakwazi ubika umuzi ongawubika umuzi okanjani mhlawumbe if you could distinguish nokuthi umuzi oqashe kuwona flat or yeah umuzi ongawubika umuzi it's either umuzi owuthengile nomuzi wakhe wena. So mengithi uthengile ungabe uthi uthengile noma kuthiwa yiphi indawo doesn't matter, and then uthi wakhile ungabe uthi ke uthenge isiza noma isakhiwo bese usuyakha lapho noma futhi uphinde futhi uextenda kuloko kade uvela ukhona wasekhaya kini. So balile umuzi uthi ufana ungawubika umuzi ongeke uthi uzubike into esithi ke into esithi ke umqasho ama-flat. Yes, umqasho nama-flat awukwazi ukubika into ezikanjalo. Okay, no worries. We have a caller on the line. Good morning. Siyakwamukela Vuma FM. Yebo, njani King? Siyaphila unjani? Ngiyaphila, ngiyazi ngiyaphuma ku-question ya Primdlove. Unjani naye? Uyaphila ngithi mina ngifuna ukubuza ukuthi like it's a family house kodwa inkhwenyana kadadewethu. So ekhaya sazi ukuthi soklina kanjani akwaziwa nje ukuthi uzowenza kanjani ngoba thina samaSulumane. Uzolalela emsakazweni, okay? Okay, sis, as much as ungafuni senze i-consultation ngoba phela senze consultation suke senza off air. So ke manje mufuna sikhulume emsakazweni ngefale sikhulume emsakazweni but ngoba usushilo ke sesizoqhubeka ke noma singenze kanjalo. Uma nothiwa kanhamsa okay ninkolo eseceleni but ke abakubo ke umkhwenyana lo fanele baze nesilwane bezogeza umuzi wakini. Abakuba fanele beze nesilwane bezogeza umuzi wakini ngoba phela kahle kahle bengamenga buhlala ekhweni lapho boka nkosikazi maboka umuntu wesifazane wakhe. So fanele bakuba umuntu wesisa lo bezofana nesilwane bezogeza umuzi wendoda and then ke bese bayamkhipha kumoya wakhe ke lo muntu ukuze engeke lo moya ubahonsa rich ubahlukumeza so sonke isikhathi ukuhlambuluka ikhala lo muzi loyo ngosiko lwakho. But ke basically nje fanele ukuthenga isilwane nethi abazozibika abazofuna bona baboka nkosikazi but nje isilwane sifunakala lapha ya imbuzo obusahambisana nenyoko zakhona kuhlanjululwa ikhaya. Lethi ngaba nama damages athize ukuthi bafuna ukuthi nokuthi but nje ubaleka kakhulu imbuzi lapha ya. Okay, ubani ongaba nelungelo lokubika umuzi? For instance, we're a big family, sihlala nje emakhaya. Can any member of the family qhamuke ne-idea ukuthi asibike umuzi and go ahead siubike? Okay, umuzi kahle kahle ubikwa okay ake sithi nihleli nezingane noma mhlawumbe sabantwana izingane. Akunankinga ngisho ukuthuba noqhamuka lo idea le kodwa ke ufanele impephweni lo mdala. Okay. Ekhaya. Yilo mdala fanele ekhaya. Isho le suggestion le ingaqhamuka nomuntu omncane ekhaya kuwena nisebenza nokho nibakasebenzi though it doesn't matter but ufanele empephweni yilo mdala. Then ke niyacontribute nje nicontribute ngayo ngendlela yini usiko lweni nizobe lenza ngalo. Alright, so with ama-settlement kuma-suburbs nasemalokishini nasemaThekwini kuyenzeka uhlale emzini kodwa unganayo ownership egcwele yomuzi. Thola mhlambe for instance umuzi ka-aunt uhlala kuwona usuhlala kuwona for isikhathi eside
can you go ahead ubike lo muzi lo? If ninovumelana bhuti. Okay, so uvumelana nje agreement ebaluleke kakhulu la ukuze ngelilanga ngathi singabi nento sithi ama conundrums anzobe sengixabana khona ingxabano ngeke zisaphele isisahlambulula xazululeka senyathakatha senyabulalana. Okay. Yes, because besikhuluma ngokubika umuzi sikhuluma ngokuhlanisa imimoya amadlozi. So angeke usikwazi singenise idlozi masizokhuluma nedlozi phezulu kwekhaya enjani ngingazazi kube khona imvumelwano ezibe khona. Okay. You understand? Yes. Clear. Khuluma nathi njengamanje ku 06 or 086 10 300. Ungakwazi futhi ukuthi usendele WhatsApp message ku 0659337172. We have a caller on the line. Vuma FM sawubona. Yebo sanibona kanjani? Siyaphila kunjani wena? Ngiyaphila ngicela ungazisho kodwa ngisemgungundlovu. Okay, uthini umbuzo wakho? Bengicela ukubuza ngizubaba ethi la ufanele mawubika umuzi ufanele uqala ungenisa abadala. Asithi abantu abadala ngibazi baphelelaphi. Ngingenza njani ukuthi ngibangenise ngoba amathuna abaswazi. Kanti futhi ke ngiyawufisa ukubika umuzi mangokubika umuzi ngiyawubika ngayiphi indlela ngingakazi amathuna obaba nomama nene naye kanjalo kanje ngingenza njani? Okay baba sikubingelele lapha eMaritzburg. Awuthe semgungundlovu siyabonga kakhulu district yethu phela leyo. Ngizomchazela nje kancane ngingasihle kakhulu isikhathi. Nje bethu baba amathuna abawazi ukuthi kwaphelela ngokwanje aqonitha amanxiwa esekhaya waziwa. Le hlezi ngichaza bakwethu uma singenisa abantu abadala awudingi ukuya ethuneni. Idlozi alilandwa ethuneni lesongenisa umsamo lesongenisa abantu abadala. Cha. Alandwa nje so baba udinga inyanga udinga umuntu umelapho ndabuko uzomenzela umsamo wasekhaya la kubaba lo la uzokuthi khona ngesizulu ke bahungwa ngaphandle abantu abadala kwesambu lasekhaya noma sithi ke bamenyezwa ngaphandle kwesambu senziswa izilwane ezisetshenziswayo akudingi ukuthi uzuye emathuleni ikhehla lami and then sisebanganisa abantu abadala bakho ke lapho ngalo ndlela engichaza ngayo sengake manje sekusenziswa ke izilwane uma amandla unawo ukuthenga imbuzi ezimbili zokubika umuzi wakho ungathenga imbuzi ezimbili uma unamandla ikhehla lami ukuthi uthenga inkomo ukubika umuzi ungathenga inkomo kunankinga kuyelana ngamandla akho sukuna kodwa mina ngithi ngikukhambule angicela ukuthi umuntu omdala noma ubani ezobe bika umuzi awube ngisona singanazi inyawo ezu4 awube inyawo ezihamba akubisona singahamba ngenyawo ezu4. I might have been absent minded ngesikhathi to explain the process owenza ngayo uma ulanda abantu yes ungawazi amathuna kephi wenza kanjani? Okay amathuna akudingi ukuthi uzuwazi shuwazi amathuna idlozi phela it's a spiritual thing. You understand? Where so idlozi ukwazi shumemeza ngisho ukuthi use toilet. You understand? So ke manje ngiqonda ukuthi ke once wabhutwa wami waya emathuneni wafika wayokhuluma onisa impepho lapha ya usu activate wonke ama spirits lapha ya. You understand? So that is why sithi ke akuyiwa emathuneni nani nepepho yolanda abantu abadala uphahla ngaphandle kwesaku senziswa lezo zinkukhu osusetshenziswa. Okay. Bese sekuyaqhutsheka nomsebenzi ngeze ngikwazi ukuchaza iprocess yonke ngoba kuyimfihlo yethu siphela umsebenzi wethu lo. Correct man. Bazongishaya. Another caller Vuma FM. Hello. Unjani? Siphela sikhuluma nobani sifanele ukephi? Ngicela ungazisho igama ngisenanda kodwa njengamanje. Okay, uthi unombuzo wakho uphimdlozi lalela. Ngicela ukubuza kuphimdlozi ukuthi umehluko phakathi kongenisa abantu abadala nokubika umuzi kuhlukene kuhlukene nokuthi mina angazi abadala kwaba ngenza ngembuzi ezu2 ngoba kwaba khona kwabangenisa mase kwathiwa khona isithebe bangeke lo malume bami base kuba khona kuthiwa isithebe sami bayisafanele ngibangingobile nomuzi noma. Okay mawami into lana itrick ekhona la ukuthi ke noma kuthiwa ke okay itrick ithi ke isilwane leso sokusithengile ke ukhuluma uthini kusona empephweni. We understand? So mama nje bechaza la ukuthi ke ubangenisela abantu abadala ukuthi ukhona nemehlo phathu ubangenisa abantu abadala nokubika umuzi nesithebe lethasenze. So ke manje uma singekhuluma ngobangenisa abantu abadala kubangisa abantu abadala ngokubika umuzi loyo usukuzobangenisa kumuzi wakho lo musha osukuthengile. We understand? And then bese sesikhuluma ngesithebe ke yini isithebe leso ke lokubabika usukuyawubika kumuzi phela lapho ke usukupha okhokho bakhe isithebe. So ke manje ke nanku umuzi sengihlala kona ke manje nanku umsamo ke sithi ke siyaphahla kuwo ehlala ukuthi manje ngihlale kona lo ugcine novelo phambili so ke uqonda umama lo sevele sekwenzile lokho athi sikhuluma ngakho. Okay, great, thank you very much. Siyabonga nanda. Hey siyabonga, this is Vuma FM. Makosi on dial. Be part of this, give us a call, send your WhatsApp messages.
Enjoy the sweet sound of Kitchen. Win a share of up to 1 million rand in cash with Sinombuzo lana Yes. from Umpilo uthi ngicela ukubuza uma omdala kungowesifazane ekhona umfane but emncane kunjalo omdala wesifazane ubani uzoshisa impepho Imanga akachazi kahle ukuthi omdala kowesifazane nozala lo noma bayalamana. Zingibayalamana Okay, if belamana kahle kahle la uma kuthi niyalamana ekhaya umdala wenu wesifazane umncane wesilisa akahlanga nje nepepho umncane. Because omdala ukhona la akushadiwe phela la ngithi so ngiqona ukuthi ke if nilamana nje umuntu onelungu lokuyempephweni ulo wesifazane uma uthi lo mdala owesilisa omdala ulo silisa ozoyempephweni you understand ayikho lento lokuthwena umuntu wesifazane akayempephweni bakwethu ayikho lento leyo but ku depend ukuthi ukhona yini wesilisa omdala if ukhona wesilisa omdala ekhaya uyena konelungu ukuthi ayempephweni and futhi uma kwesifazane eseganile akanalungu lokuthi ayempephweni yakubo ngoba lo muntu phela usuke sekhishiwe ekhaya. You understand? Njenga myself mina uma wamuganele kakhambule kuba umana komalume kaMkhizi akasekho khona omdala yeso ngachunqisa iphapho malume abasekho subonke sebadlula sokukhona udadewethu nje kodwa ezalweni sasekhaya ukhona ubhuti omdala engimlamani ubhuti omdala akana lelungu lokuthi ayempephweni yakomalume aqale ushisa yena ngikho noma ngiyisa ngumasekhona esiphiwa amandla noma esisanikwa amandla ukuthi sisebenze ngedlozi lakho nakamkhizi. You understand? It's all about ukunikezwa amandla nokuthi nivumelane nomndeni. So ke lo mncane nje ubhuti lo cha akana lelungelo bakwethu. Njengoba kukhona into afisa ukuyikhuluma edlozini afisa ukuyihambisa edlozini faqala ecele kulabo abakhona abadala ekhaya bambikele bamcelele edlozini bese ke naye ke siyaziphakela siyacela ke. You understand? Because umsamo phela wabantu abadala akuna ukuthi usihinga le bakwethu. So kubalekisho ukuthi udino kangakanani nje awunani ilungelo ukuthi uvele usuku uhambe emsamo ngoba uhla nezimpela zithutha uma ukuthi azikhe ezu3. Boss Bia uthi thanks for the information Phimdlozi iyasakha. Thokoza khehla lami. Nangu no Dakhile Msuthu sanibona ngaze ngayithanda lento futhi ngiyizwa kahle. Injalo sithando injalo. Kufana futhi uthola uthene nanomuthi ubhuti amzofuna ucela ungibuze wona. Uthola uthe khavele benivele ninawo umuzi omdala. So no, we off air. Okay. Nina umuzi omdala ade uvela khona abantu abakhile amaze 20 or half dark. Lemizi yakhe ngodark isikhathi esiningi. Uthi ingane mina sengikhulile amandla senginawo sengifuna ukushintsha umuzi osekhaphela ngoba impilo iyathuthuka. Ngenze njani lapha? Awukwazi wema. Izemana goosebumps okay fine awukwazi ukuthi ungavela udibhiza umuzi wedlozi lo kade owakhe ngodaka ngoba usunemali futhi usuzowakha ngeblocks kumele eqale kubikelwe idlozi asithi ngizothi uhlabe ke lapha uhlabe lutho ke lapho ke uyabika nje emsamo nje ngibagela utshela abantu abadala ebese seniyawudibhiza umuzi lo wasekhaya bese seniyakha ngifisa ukuwakha abanye bathi ke abazufuna ukudibhiza kepha bazoba ibikela idlozi ke bazowakha omnye umuzi owakhe ngeblocks phakathi egcekeni ebese lo wakhe ngodaka uhlale usale uhleli uyinto esithi indlu yedlozi umuzi wabantu abadala kuphela ongathi uzudijisa uqonthi ke not ekhaya lakho kade wakhe ngodaka usunamandla ukuthi ungakha ngestin bika qala ungavela uzenzele uthatha ukuthi usunemali ngoba idlozi liyashaya nabakwethu kunokho gobe sinomkhulu besinabazali bethi abakhulele kulowo muzi loyo so asikwazi ngavele siudibize kanjani lo muzi uphethe inkaba yethu enkulu kabi noma iphethe imuva lethu elikhulu kabi so kumele sihambe silathi guide kahle kahle singenze ukuthi sesiyasebenza sinemali siyacela siyabuza na futhi thwekha lakho eboka makho nokubaba wakho umuzi kade umdala usobothi usunamandla ufuna ukushintsha amakhabethe ufuna ukushintsha amatha ufuna ukushintsha ini usunamandla awukwazi vele ukwenza lokho kufanele kiwe empepheni kobikelwa abanikazi ba umuzi uma kuthiwa abasekhe emhlabeni kubese ke usuya kwenza ke lokhu ofisa ukubenzela bona ngoba uthi uyakwenza ungabikanga kube khona izinto eziba khona lakhe igcina isidle kanje isinto sibaluleke kakhulu sorry ngifuna sibhema voicemails kancane siwa screen before impela no problem ha yazi ngivukelwa amandla ngiyakuzwa Utwami ukuthi njengoba ethi umqasho awungabikwa bengabe sengisemqashweni sekufanele ukuthi ke abadala bangangigadi bangangibheki njengoba ethi bakuthi ukuthi awubikiwe abakwazi ukugada. So I think we can take two. Okay. Ngibingelele emakini nomakhosi lapho ngikhuluma noDudu. Mina bengicela ukubuza ukuthi ke uma umuntu esifazane ke ungashadile ke kodwa unawo umuzi ubika kanjani ngani
Ngiyacela nje makhosana Yes, asibingelele kwivuma FM, thokozani kwivuma FM. Ukuthi ke mina nakuke usuwakhile umuzi ngabe wakumalume noma uvusa umuzi wakumalume noma wasekhaya kini. Abafuni ukufayela abantu abadala kulo muzi owakhile. Uzokubika kanjani, uzokwenza njani? Ngicela ukubuza siphele sinjalo wenze njani? Usulu wakhile umuzi wenza konke usuyabacela abantu abadala ngicela ningifela abantu abadala bakubikele nomuzi bangavumi esimele sinjalo wenze njani futhi ugcina ungenamuzi thank you lezi thulule job ngiyabonga kwevuma FM thank you Danko. Okay, it's fine. Let's please go in 30 seconds. All right. Okay. So we're going to wrap it now after this question. No problem. It's music by Priscilla Mahamba uthi bika kuJesu ngazi noma uyashayisana nale nkulumo esinayo la mathi sibiye kuJesu ngiyadlala abanye bathi uPhimdlovu. Can you clarify that? Not Phimdlovu, right? It's Phimdlozi. Phimdlozi. All right, cool. So you can be able to be part of the 0659337172. Give us calls as well as we're about to wrap up this conversation. But let's talk about renovations. If you renovate umuzi kakhulukazi emakhaya usisa from around lezindlu zodala or renovate to double story, some shift kancane futhi ngisho egcekeni ungeke kube exactly enxiweni. What's the process lapho? Okay, my brother, I love your question kakhulu. I love your question kakhulu because manje ake sithi ke nje ukusho nje sikhulele emakhaya noma umuntu ukhule ekhaya lakhe kunendlu yakhiwe so usenamandla useyasebenza so usefisa ukushintsha awu modernize phela umuzi naye so ukwenziwa kanjani lapho ke so since kumuzi kade umuzi omdala awukwazi uvela udibhise phela lo muzi loyo. Okay. Awukwazi vele udibhise umuzi ufanele kubikwe emphepheni iqala ke sithi ke abantu abadala basekho lapho gogo nomkhulu abasekho abantu abanikhuze babakhosi abazali abasekho fanele kubikelwe bona ngoba umuzi wabo kahle kahle lo ukuthi wena usunemali abanandaba nalokho but fanele uqala ubabikele because bona abaphathi balomuzi lo so ke ngiqonda ukuthi ke umuzi wabantu abadala uyawubika before udibhize ebhuti before urenovate futhi nathi ke uzo extenda wona lo muzi lona ke uzudibhiza ke noma uzowakha eceleni ke uzudibhiza fanele babili futhi abadala bakuthi ke sengizokwakha umuzi phezulu kwalo muzi okhona lekhaya noma lo okhona okade udala noma ukhona umdala ura noma ini asizothinda sizothatha njengendlu enkabethi njengendlu enemuva lethu yabantu abadala. You understand? So kodwa uqonda ukuthi ke noma kuthiwa uzowakha umuzi lapho akade khona umuzi wabantu abadala kunamanxiwa akho futhi khona yonke into fanele babikele abantu abadala ukuze bezokuphakamisa bakuvele kuye phambili. Akwazi ungavele wenze noma kanjani emzini wabantu abadala noma uthi ufuna uphuma ke phuma hamba uthe umuzi kwenye indawo kodwa lo abantu abadala ungawudiphi ukuthi uhlula ukuthi ke ukwenze lokufanele ukwenze. No worries. Speaking about protection, khona umlaleli ofike nombuzo othi awuhambisana nalokho. Let's hear voice notes. All right, technology is doing its things. So I always say with technology will disappoint you when you need it most. Let's see. Ngiyabingelela kwivuma usacela ukubuza mina ukuthi umqasho awungabikwa bengabe sengisemqashweni sekufanele ukuthi ke abadala bangangigadi bangambeki njengoba ethi makuthi umuzi awubikiwe abakwazi ukugada. Yes, asibingelele kwevuma FM, thokozani kwevuma FM. Ngicela ukubuza la ukuthi ke mina nakuke usuwakhile umuzi ngabe wakumalume noma uvusa umuzi wakumalume noma wasekhaya kini. Abafuni ukufayela abantu abadala kulo muzi owakhile. Uzokubika kanjani, uzokwenza njani? Ngicela ukubuza siphele sinjalo wenze njani? Usulu wakhile umuzi wenza konke usuyabacela abantu abadala ngicela ningifela abantu abadala bakubikele nomuzi bangavumi esimele sinjalo wenze njani futhi ugcina ungenamuzi thank you lezi thulule job. Okay, ngicela bhuti wamqale ngiphendule umama lo kade ebuzile eqaleni ukuthi indaba omqasho nama wona umqasho khona kwakho
njengokusho ukuthi umqasho into etemporal akuyona into yakho leyo. Yeah. So kubika kanjani ke lapho ke ukubika uqala ubike ekhaya before uphume. So sinabantu abafika emakhosini bezohlola reference from the question yakho mama. Kunabantu abafika emakhosini bezohlola bhuti wami ukuthi ke awukhezohlola into zakhe bla bla bla. So bese kuyavela ukuthi ke nasiqala sisakhala sithi asikwazi ukuthi nguba uphuma kuphi uhlala kuphi uthi udukelene nazo. Bese asho sisi noma ubhuti ethi angiqashila ngihlala ekhaya. Bese uthi wabika ekhaya uphuma. Wathi cha. So uqonda ukuthi ke mama mawuzokuhlala emqashweni uyabika ekhaya emsamo uqala ukuthi ke sengiyaphuma lekhaya ngezathu ezukuthi sengiyohlala endaweni yokuthi. Noma ufuna phela nohlala kuyona ke usungahlala endaweni ozohlala kuyona. Awuzubike emqashweni impepha ayishunqoso emqashweni ubiza mapha ama spirit. U-attracta mapha ama energies lapho ke manje. So ke kuphendula umbuzo kaMama akuphahlwe emqashweni mawami. Ngiyayisebenzisa isibani ungasebenzisa kodwa nje awungeze ushunqise impepha emqashweni ngeke uzubike. Idlo swelazi ukuthi uhleli kuphi ngoba uhambe ekhaya vele ulibikelile. So nje buphuma ekhaya lihamba nawe phela. All right, clear. Yes. Second and question. Then the second question yabhuti lona ke bhuti wami nje uthi wakhila umuzi ke ekhaya bafuna ukuthi bangenisela abantu abengizwa amandla ngenidlela. Wakhila umuzi ekhaya kodwa bafuna ukubukela umuzi. So my question to you manje kanti umuzi ubuwakhela ikwakho kubi ikwakho noma uwakhe umuzi wasekhaya but utheke uvusa umuzi wasekhaya. So if uvusa umuzi wasekhaya abayeke bekuthi abafuna ukuthi bakufanele abantu abadala unless uzokwazi uqhubeka kubancane because ngeke ukwazi seni uzidandele aba inyanga izokusiza ukufaka umsamo abasekhaya ngavumanga ayikezi iphumelele into enjani oqothi ibhuti wami ke iqhubeka ubancenge emothi abavumi phuma uyozakhela umuzi wakho ngaphandle and then kuzoba nani ke nelungelo lakho ukuthi ke uzakhe uzifayela abantu abadala but if usasekhaya awunalungu ukuthi ungacontrola umsamo wasekhaya even myself bhuti wami ngiyinyanga sekhaya kaKhambule anginayo ipower necontrol over umsamo kaKhambule I don't have. Ubaba ukhona uyindoda emuzi. So ke mekuthi basakhona abadala basekhaya, fanele ngilandele bona. Methi abafuni, abafuni. Okay, very clear. Yes. Thank you very much. Let's wrap it up. In conclusion and also sithola kanjani for consultation. Okay, my brother sesivala nje ngiyacela bakwethu nje sikhuluma ngakho ukubaleka kokubika umuzi ngiyacela sibike imizi yasemakhaya ukuthi idlo zohlezi lizivakashela ngendlela ezizona likwazi phezulu futhi lizivikele. And then futhi sengivala bakwethu ngizohlezi ngisho lento angihlole efonini angisebenze efonini. Ngisebenzele endaweni yaseMaritzburg eMbali eunit 1 ngathi sitobisa semaroom ayikho indaba engisebenza kuyona. Inamba yami ibhuti wami ithi 072 667 6685 072 667 6685 abantu bekungifonela ngo private bangeze ngibambe number private bayike nama missed calls ama voice notes angwaphendula le number leni khona ku WhatsApp angihloli futhi efoni ngibambe ifoni ngo8 ekseni kugcina ku8 ebusuku bhuti wami. You understand? So ke ngiyacela abantu ukuthi bawuhloniphe umsebenzi wedlozi uma futhi uzobuza ku WhatsApp musu ukuthi hi isho ukuthi hi makhosi ngifisa ukubuza into ukuthi uma ngifisa ukuzwenza appointment ungafuni ukusakha izitori eziningi asibona abangana senze umsebenzi uqhubeke kuye phambili